Akaze ngibhora umculo serious. Umculo serious. Ungani manje ulwa ngempela. Eshuna zingasha. Ishi's my lamla elawini legcokama ijongo njengamanje shosho mfowethu nazi intombi nazi intombi angahamba amajoke yoshela emhlangeni mina intombi zingilanda endlini emdletsheni ngingumfowethu uyazi ngingumfowethu ophosa kwenyatha awubheke nje angijabona ukuthi ngikuphela Kuwagi intombi zingilanda endlini. Naye indaba yakho. Bukani buka bafethu. Wafuna ngaphela buka. Hayi. Kuzani bafethu ayike indaba yakho. Kuphelele test baba uyapha. Kuphelele test likonekela. Buka bafethu. Buka. Ngabe ithawula, Yayazi hit song Mala Visto isikolokolo sami ile ngoma esishaya njengamanje angijabona ukuthi wonke umuntu uphapheme ngeke abantu bejabule kanje uma sosothi mosacula uthi ngade phila sonke amasimba la ngiseyintweni kumele nginuke kahle yingakho ngisebenzisa ikhuzane perfume Inkono membuzi kuwena mfo. Ngicela ukuthi uwona usimbuze ekhaya. Ngiyakuthanda mfo, ngicela usimbuzi kuwe mfowakhuba khuzana impungose. Wena wahlala amandaba wanqoba indidane mfo yahlala abantu abaningi ngathi. Ungisashe ku Facebook usatsho ukhuzana ongithemba impungose. Ngono yadele. Akufana number yami. Ngono yisosezogcina ethi mina ngicela mfo. Hawu. Ngikupha ngayo. Yiwo lo mlalo oblue. Sodaka mfo. Ya ungilokhuzeleke ungibhalele message ukuze ngizobona. Okay. Siyabonga bafana bakithi. Nazi ya. Injalo ke le. Nazo.
Uthini wena mshana? Papa. Papa yini yazi? Papa, siyakuthanda. Nami ngiyanithanda kakhulu. Ake ningiculela phela ngezwe. Weskov. Uphu matric. Mbuzo umalusi, uphu matric. Angithi uthi waqeda wena. Ubalekelani? Mbuzo matric, hey wena. Manual in your service book. Yeah. This is your spare key and your manual just to explain to you on the healthcare of the vehicle. Yeah. And since you bought your vehicle in cash already, Yeah. which is a good thing, your license and registration will be under your name, not under the bank, because you don't owe anything on the vehicle. And then you can collect your papers tomorrow. Thank you, bro. And thank you for the business. Thank you. And then you'll be able to collect your following one next year. Yeah. Thank you so much for the support. Thanks so Brother, much. thank And you so much. I'll be here tomorrow. You have to. Early in the morning. You have to. I need my paper. Thank you so much. From the Dobbs team, we'd like to say thank you to Pandeni for growing the brand. And as a thank you from the Dobbs team, we'd like to present you. Ngilane balamlele stadium. Kimi nensizwa la ithi yangazi. No, ithin. Ngimutsonga mina. Asila wethu. Ngiyeze legcokama lapha, ufaka duyaza. Bafowethu ngithi ngeke ndibekele ngilapha eZimbabwe. Angazi emdletsheni kodwa mambona igcokama sengihle ngibona nje yonke iView emdletsheni kunjani. Ubona kanjani Mdumzeni? Hayi sibonge lapho bafowethu igcokama elisho ukusivakashela la endaweni zakithi. Sizizosifudumele ukubona abaculi abadumileyo bebuya la bezosiphakamisa endaweni zakithi. Ngilisa ukubonga bafowethu igcokama engathi kungaba isibonelo esihle kwabanye abaculi. Ninjani bo? Yes, yaphuma inkabi manje. Iyaphi lo monto?
Uyaphi lo muntu? Awu. Bekuyini ukujika? Bekuyini ukujika ingane zimsicimela emthandeni? Ngithi ngizoqedela umsebenzi. Sengithole nasi simehlane ngale kuma Mike. Bafowethu kuthiwa kade ukhona omunye umculo thizeni. Ngelo umculo lahlekele isimehlane bafowethu kunenhliziyo enhle ngiyathoriselana. Nasi simehlane ngandla kwethu. Bafowethu isimehlane. Uthola kimi ke bafowethu umnikazi wesimehlane. Mathi double black, ukuthi double black mamba.